Umgadli we-Kaizer Chiefs uWandile Duba uke wabhekana nokugxekwa kabuhlungu futhi ezikhathini eziningi ngabalandeli, abanye baze bamthumelele nezinsongo zokumbulala. Yize kunjalo kodwa lo mgadli oneminyaka engu-21 ubudala ube ngumdlali ohamba phambili ku-Chiefs kule sizini. Umqeqeshi uNasruddin Nabe bekhombisa ukukholelwa kakhulu ngezinga lakhe. uDuba usedlala imidlalo emine yeligi kuze kube manje, kanti uSizo yedwa washaya igoli. Ngesizini edlule uDuba ube nesandla esikhulu ekusizeni i-Kaizer Chiefs ukuthi iqede isomiso seminyaka eyishumi sendebe ngokunqoba i-Nedbank Cup ka-2025 behlula izimbangi zabo ezinkulu i-Orlando Pirates ngo-2-1. Udlale imidlalo engu-25 kuyona yonke imiqhudelwano, washaya amagoli amahlanu futhi wanikeza abasizi abathathu. Muva nje uDuba uke wagxekwa ezinkundleni zokuxhumana, abalandeli abacashukile bemchaza njengomdlalo ononya. Lo mkhiqizo we-Chiefs Academy uveza ukuthi ukugxekwa akumthinti ngisho noma ebhekene nezinsongo zokubulawa. uDuba ukholelwa ukuthi ukugxekwa kuyingxenye yomsebenzi futhi udinga nje ukugxila ekusebenzeni kwakhe. Uphinde waveza ukuthi ukuphawula okungekuhle nokusatshiswa ngokubulawa kuke kwathinta isimo sakhe sengqondo, okumenze waphuthelwa umdlalo wakamuva bebhekene neGolden Arrows. Lo mgadli ulawula ukukhungatheka ngokukhuluma nomfowabo ukuze athole isiqondiso. Uthe kwesinye isikhathi uyayafuna ukuphendula izinkulumo ezingezinhle, kodwa abuye azikhuze ekwenzeni lokho. uDuba ubhekene nomncintiswano onzima wokuthola indawo eqenjini elizoqala kule sizini, kulandela ukuthenga kweqembu Flavo Silva no-Itoso Ighodaro. Lo mgadli uqhudelana noTashreeq Morris, Ashley Duprez Silva no-Ighodaro. AmaGlamour Boys ayiqale kahle isizini, anqoba imidlalo emine, adlala ngokulingana kowodwa kweyisihlanu yokuqala yeligi, okubabeka endaweni yesibili ngamaphuzu angu-13.